Ngibingelele kwilihle nenamandla igama lenkosi uJesu. This is part 6 of our series Ungubani uNkulunkulu. Hallelujah. Namhlanje ngokusizwa umoya ngcwele ngifisa ukushare isambulo umoya ngcwele angiphe sona sokuthi iyiphi inhloso ukuthi uNkulunkulu enze umuntu. Iyiphi inhloso kaNkulunkulu ngokwenza umuntu. Ngizocela sikhuleke Baba egameni lenkosi uJesu. Izwi lakho malehle ngamandla sipho ukuqonda egameni lenkosi uJesu. Malehle ngamandla usikhulule emandleni obumnyama, siphilise, usivuselele, usiguqule, usibusise egameni lenkosi uJesu. Sayibopha yonke imoya emibi kaSathane, moya yokudideka, in the name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Inhloso kaNkulunkulu ngokwenza umuntu. Genesis 1 verse 26 no verse 27. uNkulunkulu wathi, masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo, nomhlaba wonke, nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. 27. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Haleluya. Masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwakho konke emhlabeni. Basifuze. Inhloso kaNkulunkulu ngokusenza ukuthi simfuze, sibuse phezu kwakho konke okusemhlabeni njengoba naye ebusa ezulwini. Haleluya. Ngizofisa sibheke ukuthi uyini umuntu. Amahubo 8 verse 4. Amahubo 8 verse 4 lithi iBhayibheli, umuntu uyini ukuba umkhumbule Jehova, nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Umuntu uyini ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Ngicela sibukeke lapha ku 1 Corinthians chapter 5 verse 23. 1 Corinthians chapter 5 verse 23 lithi iBhayibheli, kepha uNkulunkulu, umkhuleko kaMpostoli Paul, kepha uNkulunkulu wokuthula, yena uqobo, makaningcwelise ngokupheleleyo, kulondolozwe umoya wenu, asibambenike, kulondolozwe umoya wenu wonke, nomphefumulo nomzimba. Umuntu ungumoya, unomphefumulo, uphile emzimbeni. Kulondolozwe umoya wenu wonke, nomphefumulo nomzimba, kungabi nacala ekufikeni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Umuntu ungumoya, unomphefumulo, uphile emzimbeni. Umphefumulo kuyimizwa nengqondo nama-emotions, shothi ama-feelings, emotions and intellect. Umuntu ungumoya, unomphefumulo, uphile emzimbeni. Haleluya. Mshumayeli 12 verse 7. Mshumayeli 12 verse 7 lithi iBhayibheli, uthuli lubuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo umzimba loyo. Umoya, spirit man, umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo. Haleluya. Uyini umuntu? Umuntu ungumoya, unomphefumulo, uphile emzimbeni. Umuntu ungumoya, unomphefumulo, uphile emzimbeni. Umphefumulo ama-feelings, emotions and intellect. Haleluya. Sizobuka ukuthi imuphi umfanekiso uNkulunkulu asenze ngawo. Asenze umuntu ngomfanekiso wethu, basifuze. Imuphi umfanekiso? Umfanekiso kaNkulunkulu sothola kuJohn 4 verse 24. Ngokuka John 4 verse 24 lithi iBhayibheli, uNkulunkulu ngumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. uNkulunkulu ngumoya, yilowo umfanekiso uNkulunkulu asenza kuwo, umfanekiso wakhe, ukuthi ungumoya nathi singumoya. Yile image, ungumoya nathi singumoya. Enye reference siyithola kuMahubo 90
verse 2. Amahubo 90 verse 2 lithi iBhayibheli, kungakaveli izintaba, ungakawenzi umhlaba nezwe, uthi kusukela emaphakadeni kuze kube phakade, wena unguNkulunkulu. Oh, haleluya! uNkulunkulu akafi, uNkulunkulu akafi. Kusukela phakade kuze kube phakade, wena unguNkulunkulu. Kanjalo nathi njengoba sinomfanekiso wakhe uNkulunkulu, singumoya, asifi, siphila ingunaphakade. So ile imfanekiso esinayo kaNkulunkulu, singumoya futhi siphila ingunaphakade. Haleluya! Ngicela sibukele ukumfuza uNkulunkulu. Masenze umuntu ngomfanekiso wethu, basifuze ukumfuza uNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 2 verse 16, incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili verse 16 lithi iBhayibheli, ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na? Kepha thina sinomqondo kaKristu. Oh Jesus, oh Jesus. Kepha thina sinomqondo kaKristu. Okusho ukuthi ukumfuza uNkulunkulu kuba nomqondo kaKristu, ukuba nengqondo kaNkulunkulu, because awukwazi ukubusa emhlabeni unganangqondo kaNkulunkulu. Ngeke ube ne-likeness kaNkulunkulu unganaye i-mind of Christ or the mind of God. Hallelujah. So ukumfuza uNkulunkulu kubiza ukuthi ube nengqondo kaKristu. Ingqondo kaKristu ile inkosi uJesu eyehla yasifela izono zethu, yahlatshwa, yabethelwa, yembelwa, yavuka, ihlezi ngasekunene sikaNkulunkulu, sikhuluma nje. So ukukholwa konke lokho sikubizwa ngokusindiswa, ukuthi kumele ukholwe, Romans 10, kumele ukholwe bese uphiwa umoya oyingcwele oyingqondo kaKristu. Yiwo-ke lo moya oyingcwele ozokwenza ube semfanekisweni kaNkulunkulu, ubuse phezu komhlaba ngoba uzoba nengqondo kaKristu. Shuthi umoya oyingcwele siwuthola ngokusindiswa, ngokukholwa ukuthi uJesu wehle emhlabeni, uNkulunkulu waba inyama, wehla phakathi kwabantu, sabona inkazimulo yakhe. Kusho njalo umpostoli uJohane, efana nozele yedwe kuyise, so waba inyama uNkulunkulu. Masikholwa lokho ukuthi uNkulunkulu wehla waba inyama, wafela izono zethu, wembelwa, wavuswa, wenyuswa, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu, inkosi uJesu, siphiwa umoya oyingcwele, supernatural, ngaphezulu kokucabanga kwethu. Siphiwa umoya oyingcwele oyingqondo kaNkulunkulu, sithethelelwe izono, number 2. Bese siphiwa isipho sokulunga. Haleluya! Siphiwa umoya oyingcwele, eternal life. Siphiwa umoya oyingcwele, sithethelelwe izono, forgiveness of sin. Kanjalo bese siphiwa the gift of righteousness, ukuthi siphiwa ukulunga. Haleluya! Enye reference siyithola kwabaseRoma 12 verse 2. kwabaseRoma 12 verse 2, ukufuza uNkulunkulu, ukufuza uNkulunkulu, kuba nengqondo kaNkulunkulu, kuba nengqondo kaKristu. Ningalingisi lelizwe, kusho umpostoli Paul, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle, nokuthandekayo, nokupheleleyo. Ningalingisi lelizwe. Umoya oyingcwele osenza sikwazi ukudistinguisha kulokho okuthokozisa uNkulunkulu nokungamthokozisi uNkulunkulu. It's a process, sizongena kuyo nje ngokusizwa umoya oyingcwele ekufundiseni kwethu kwamanye amaphathi masiya phambili. But engifisa ukukuveza ngokusizwa umoya oyingcwele ukuthi ukufuza uNkulunkulu kuba nengqondo kaNkulunkulu, kuba nengqondo kaKristu. Ngeke ubuse emhlabeni, ngeke ubuse phezu kwezimo, ngeke ubuse phezu kwamadimoni, kukaSathane, amandla bomnyama. Ngeke ubuse unganayo ingqondo kaKristu, unganawo umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele siwuthola ngokukholwa enkosini uJesu, bese siphiwa umoya oyingcwele ukuze sibuse, sibe sekumfuzeni uNkulunkulu. Shuthi wonke umuntu unawo umfanekisi, image, wonke umuntu unayo i-image, but into elahlekile i-dominion, ukumfuza, i-likeness elahlekile, le eza ngokukholwa enkosini uJesu. Haleluya! So ilokho engifisa ukushare nje ngokusizwa umoya oyingcwele ukuthi iyini inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Uyini umuntu? Sathola ukuthi inhloso kaNkulunkulu ukuthi sibuse phezu komhlaba. Uyini umuntu? Umuntu ungumoya, unomphefumulo, unama-feelings, imizwa, kanjalo nengqondo, intellect and emotions. Okay, sathi umfanekiso kaNkulunkulu
i-image kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungumoya, nathi singumoya. uNkulunkulu akafi, nathi asifi. Umoya awukho umoya ofayo. Haleluya. Sathi kumfuza ukuba nengqondo kaKristu, ukuba nomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyingqondo kaKristu. Ingqondo kaKristu siyithola ngokuthi sikholwe enkosini uJesu. Umoya oyingcwele siwuthola ngokuthi sikholwe enkosini uJesu. Sifundile-ke kulama parts endlule, part 1, 2, 3 and 4 and 5. Ngizocela sibuyele sokwazi ukubhalansisa, sithola ulwazi oluphelele. La sikhulumile khona ngomoya oyingcwele, sakhuluma ngenkosi uJesu, sakhuluma ngoNkulunkulu Baba. Haleluya. Ukuze sobhalansise egameni lenkosi uJesu. Baba, siyabonga, sikunika lonke udumo nezibongo nenkazimulo egameni lenkosi uJesu. Siyakhuleka izwi lakho nawe liphansi, kodwa lithola indawo enhlizweni zethu and be manifested in hundreds fold in the name of Jesus. Baba namandla onke, siyakhuleka, sikhulekela imindeni yethu, abahlobo bethu nezwe lethu abangakasindiswa. Sithi uNkulunkulu ongcwele bavula amehlo ukuba bafinyelele kulazini iqiniso, basindiswe. Sibopha yonke imimoya emibi kaSathane namadimoni ebasithayo ukuba bangaqondi ivangeli lensindiso egameni lenkosi uJesu. Simemezela insindiso phezu kwey'mpilo zabo egameni lenkosi uJesu. Baba, siyabonga ngoba niyasizwa, nasicela kuwe. Sikunika lonke udumo nezibongo nenkazimulo egameni lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga kakhulu, sibusiseke.